Commander Morning, ninjani ma-comrade, niyaphila? Sithemba ukuthi silalile sonke. Ngicela ukulokhuza ukukhuluma ngale ndaba yaseMzumbe bafethu. Ebusuku bengilalele ngilo ngibona nama-voice note. Bafethu, asizameni ukushintsha. Yabo. Njengamanje sibhiheviswe kwe-ANC and izosishaya le nto le. Angifuni mina ukuthi ngizwe umuntu ozothi sirojiwe eMzumbe, azange sirojwe. Akukho ubuqophololo benziwe eMzumbe, abantu baseMzumbe bavotile. Laphana khona lento efakwe ama-VN awu-2 akuyena umuntu oyedwa baseMzumbe. Kubuyiswe abantu ade beyamakhansela e-ANC bazoba amakhansela e-MK, bastenda as ama-councillors e-MK. Labantu ade bengafunwa kade siyovota la masonto adlule, sivotela ukhipha u-ANC. Iyasuka i-MK ithatha labantu ade sibakhipha bazostenda as councillors e-MK, basuka ka-ANC. Labantu ade sithi asibafuni, funeka manje phinde abantu bavotele labo bantu. Shuthi thina sohlezi sikhala ngoba thina asinawo shuthi i-way forward kahle kahle ngendlela engibona ngayo. Akwazi ukuthi ngase abantu singabafuni kuphinde kuthiwa kustende bona. Shuthi lamakhansela aresignayo njengamanje aresignele ukuthi athenjiswe izikhundla ngala. I-nonsense leyo, i-nonsense, yabo. Kanti thina senzani la? Ngoba phela nje basila thina senzela ukuthi izinto zethu zibuye. Manje uthi sekunabantu abazoresigna ngale, ngeke ngayizwa lento iyakhulunywa. Hayi ukuthi mhlambe lento iyakhulunywa iyenzeka. Yabo. Iyenzeka futhi mhlambe izoqhubeka yenzeke. Yinhle lento yenzeka eMzumbe ukuthi khona sizofunda sifeyile le nonsense ade yenzeka eMzumbe. Khona sizofunda khona ukuthi lento ngeke izisiyise ndawo. Sibuyisela amakhansela e-ANC. Iyabo nje lento le angani nothi ngayiqala ngaphi mina. So lokho esikhala la sithi kwenzakaleni eMzumbe lokho akho buqophololo. Sibuyisa abantu abangafunwa vele. Thina sizoba stendisa as councillors e-MK basuka ka-ANC. Yini sizoyiwina lapha? Shuthi MK ayisana ngqondo kahle kahle yaphambili. Umqondo wethu usujamile. Mase sikwazi sibuyisa abantu ade bengale. Lokho kwavota sika sibabiza abantu sikhulume nabo. Akhona oyedwa la ngangitshela ukuthi bake babiza bawubiza umphakathi bona bakhuluma nawo. Asikaze. Lokho kuqala indaba zokuthi asifuni ukungena elentuzeni eParliament. Azange size silokhuze sutshele umphakathi why singafuni ukungena eParliament. Yabo. And umphathi mabuka indaba nalento ye-GNU abantu abayi-understand umphakathi. Ithina sodwa si-understandayo. Kodwa umphakathi awazi. Kodwa thina futhi sifuna ukuvotela umphakathi. Yabo. Bekumele sibabize sibatshele ukuthi okay comrades, asikaze asingenile eParliament ngezathu ezukuthi nokuthi khona bezohlezi behind thina. Akekho ongaphama isandla lesi base bawubiza umphakathi ngakubo bawuchazela ngokwenzakala ku-MK. Umphakathi wonke eSouth Africa awazi kwenzani e-MK. Kuphela into abayibonayo ukuthi kune-GNU MK inqabile ukungena kuyona. Endabeni kuzothiwa labo abafuni ukuya phambili, abafuni ukulwela abantu, bayilwela izinto zabo. Yabo. Iyangena layo nto emphakathini, izosishaya i-ANC. Mina ngeke ngize ngidlale ngani. Izosishaya i-ANC mesibhayiza kanje. Ukubhayiza lokho kwenzeka eMzumbe. Le nto ade umuntu eyizwa kuthiwa yenzekile eMzumbe yokubhayiza bafethu. And sizolimala kakhulu. Mesoqhubeka nale nto yenzeke laphana. Sizolimala. Shiyana amakhansela kade ebheda ka-ANC nkathi nizo-entertainer ngawo la ku-MK bafethu. Asishiye. Sifuna abantu umsholozo wesho ukuthi asifuneni abantu abathanda umphakathi. Sisibeke bona as councillors. Izobuya isupport yethu. Manje thina futhi sifuna ukuthi siyofuna abantu ade bamakhansela ngale bafeyilile. No. Ayihambi kanjalo comrade. Ngeke.